Mbukela emakhaya ngibingelele igama ngudlozi wakamsibi kumkhondo TV. Njengoba bakwathi ke nimona ukuthi ke sila ePhunzini la ngasesikoleni enqubeko isikole nje yiso lesesibona lapha ya. La ke la eground lethu seduze kwakhona lapha kade kukhona ke ingoma. Bokumnende kakhulu nje ke usuku lonke sekuphelile ke njengamanje kodwa ke sizokhuluma nabahleli bawo lomcimbi sizwe ukuthi ke ngabe kuhambe kanjani. Sizokhuluma nabamhlabathi sikubingelele sikwamukela umkhondo TV baba. Sanibonani. Uzama nje uphamisa nje kancane nje. Hayi sanibonani. Bathi ke itsheli yaphenduka. Impembo kungoku. Sesithetha kulwa senesti. Namhlanje baba namhlanje bona abantu bagqule lapha asikezwa olubi. Sibona abantu bajele nje kuphela ninenzani la? Kahle hle lapha Ndlondo sikhulisa intsha. Sibanikeza umthetho nokuthi abantwana bazazi ukuthi bayibobani basuka bayaphi. Sibafundile kuningi ebafundisa kona ngoba into yethu esiyenzayo senzela ukuthi baphume edakamizweni. Okunye sibatshele indlela okuba bahambe ngayo uma kuze bebe badala ukuthi uma umfana for uyiphatha kanje uma usoqala ungena ebudodeni for wenza kanje uma soyindoda uphatha nje uma songibaba ke uphatha kanje. Ngiyazi baba ukuthi njengoba ke nezimcimbi efana nalena zaziwe khona izinqinamba mhlawumbe ukuhlanganisa abantu ukuhlanganisa amasente ukuhlela yonke into lena nina ukubeka nithola khona kanzima mhlawumbe esingaze mhlawumbe sithi ke mhlawumbe ku Department of Arts and Culture singaze sicela mhlawumbe ukuthi anilekelele uma bakanilekelele njalo. Cha kakhulu la sithole khona kanzima ukuthi uxhaso ukuthi mekwenzeka sizodlala indlela abantu sizodlala ngemali siyajoyina lo sijoyinayo kakhulu kube ngcono makhona abasiphe khona ngoba makhona abasiphe khona bese kuba ngcono ukuthi mina okwami ngikwazi ukuthi ufake ngiphakela abafana abantu ngisuke nabo lapha ngisuka khona ngoba la lokho silapha nje khona basuka KZN botsirkwane bo bakery bese njalo kanjalo kuze sigcina ngobabona kanjalo kona selokuzaneni nakomsidama cha kuyezwakala mhlambe kodwa nje ngokubuka umcimbi wenu eniwenze namhlanje uhambe kanjani uhambe indlela benifisa ngakhona nanokuthi futhi mhlambe beniqala yini nanokuthi kokugcina mhlambe usaqhubeka nako nangonyaka zayo. Asiqali futhi usaqhubeka kakhulu futhi uhambe kahle ngendlela ebesifisa ngayo ngoba okuhle ukuthi akekho sizokuthiwa sokugijima ama-ambulance sokhola baboshiwe sabagwazena noma wenze njani inhloso yethu bekuyiyo lena ukuthi into okufanele siyazi ukuthi kufuneka ukuthi labantwana babuyele emakhaya baphephile. Manje nje sibafaka emotweni sibadiliza house to house senzela ukuthi singathi umntwana besengomeni akasabonakala. Cha kuyezwakala baba mhlawumbe manje okugcina nje ke usuzibongela kubaphathi bamaqembu eindawo zonke nabazali emakhaya nomphathi semkhondo nje konkani. Cha ngibonga kakhulu kubaphathi kakhulu nje ngiqale kubazali emakhaya. Ngibonga kakhulu kubazali emakhaya ukuthi basiboleke ingane zabo ukuthi basithembe thina ukuthi le ngane zisezandleni eziphephile. Sibonke sibonge futhi nomphathi wasemkhondo ukuthi ukhonile ukuzosisiza lapho uzosisingatha ukuthi uzobukela ngoba sibabukela sibanikeza ilokhuzanyana ukudla nje kwamehlo nanokuthi ke nangelinye ilanga siyacela nje iphathimandla ikhulu ephezulu manje zithi ukufaka kancane zithi hatha khona labafana bazobona ukuba nomdlalo uxhaso lingayi nganhlala yabona ngokuyenzeka la kunabafana abangakwazi ukudlala ibhola okubakwazi ukudlala ingoma yakhona uma kuthiwa kubeka isiteku sengoma sebhola nala ingoma nje kuthiwa nje umasipala usibekele ingoma yebo ukukwenze kodwa nje akusimvamisa noma ikhulukwe ngoba nabantu abaningi abakhona lapho somabhizinisi abasilekelele abanye basilekelele noma ngeke ngibamention manje ngamagama kodwa abanye basilekelele kodwa nje into eqhubekayo vele ekade sayiqala isaqhubeka isaphambili. Siyabonga baba sokuphethe nje kokugcina ngci siya kunyaka omusha manje sendlule iChristmas siya ku New Year manje abantu bafisele baba ukuthi nangonyaka ozayo asiphinde sibonane futhi sisaphila. Ngiyacela nje impela ukuthi bakithi phakathi wonke ningene kahle onyakeni oright unyaka ke thine ke sizoba sinengoma nge31 izoba enyamani awuwela nje ungathi ungafike lokhuzanene eBackbend lapha inkosi nomahlobo awuze inkosi nomahlobo izobe lapha ingoma nge31 sizoba sonqamla lapho ke thina unyaka ngiyethemba nakhona kuyobe kunje cha sibonga kakhulu ngesikhathi sakho senifisela inhlanhla nangokuzayo. Ngibonga kakhulu Ndlovu. Danki itsheli yaphenduka isho njalo ukuthi ke bakithi ke sisiphathene kahle emakhaya sewuphilile kumcimbi sicela nje futhi nje ke uma kuvele lo mbiko namaphoyisa nje athi ukupatrola nje ke kusaphethwa yonke into qinisekisa ukuthi wonke umuntu uhambe kahle wazafika emakhaya igama ngithenga uDlozi wakwamsibi eziphunzini sports ground siyabonga kakhulu emakhaya.
Akusiwona uhlelo bema navele ngachazeka Akusiwona uhlelo bema navele ngachameka Akusibona uhlelo bema navele ngachazeka Ashela ntizomzulu yabika amagama amnandi ngavele ngathatheka Ashela ntizomzulu yabika amagama amnandi ngavele ngathatheka Ngishelwa yibhinca leKwaZulu obafunza ulikoma Mina ngishelwa yibhinca leKwaZulu obafunza ulikoma Sidudlu Mercedes kushila msidla imali yesokisi esentini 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 Lale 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 Asumbara para bebe lale lale Asumbara para bebe lale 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 Asumbara para bebe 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 Asumbara para bebe Asumbara